Hey, yabona na umuntu ekunikeza imoto ethi hambe kuthini yenza njengoba eshilo ungabi neendlela zakho eseceleni angazazi ngoba isithupha badla matshezulu umuka wenze okwakho uzawubona umanka. Mina wathi ngo-2007 ngisasebenza lapha eDiscom ngifika umfana kamfundisi upakile lapha eground akanala yini uhlezi kuventure umfundisi ke hayi umfundisi nje umfundisi o serious umfundisi othandaza athi baba sesikuyo le ndawo sithethelele siyona ngokucabanga nangokwenza baba umfundisi o serious ngempela unikezwe itask nje lo mfana ukuthi sihambise mntanami bese ubuyele ekhaya uyopaka uventure bese kusasa uyabuza silande esontweni simple uthi kimi hey woza lapha nayi iphali phelile lapha nayi imoto bapho ngane ngathi mina ngathi pheqepheqe Ericsson yami sabe sibafonela nebala sabuya nabo siyijuxuza senza nje yingwazi hey phasha iwindi ngene imbokode yaze yashaya umbombo kadriver ke uhlanya luhleka lubaleka leyoshona phansi lwehla ngocash build yilo lahla ngisho ngathi awusangene enjini abona uma ukwenza into yakho ngemoto yomuntu ayikhohlwa.